On my holy childhood bengihlale ngimhlonipha uPrincess Langazane. Kodwa ezinye izinto siyibona muva namanje ngisayibuza ngithi ebese iphasa kanjani ingane egqoka insimbi. Isingisi asivuki iphendula zithi iphinda ulimi. Thiwa ziyibonele zikade izwe lithini ithanda nokugqama zilifuna ubambiswano. Zibone ngamabutho esandlwane ikhohlwe ukuthi imfundo isipho sethu. Basuka ngaphandle bebheke eshowe bezogila abadume ngakho bafeyile ngise ngisho ngithi imfundo baqaqe bagcwele netheku manje bayintaba entuzuma ngazi ukuthi bagibile kanti badinga okuyisi pho sona abangaphumelela ngaso babhema nensangu ngaze ufunga ukuthi sonke eshowe sihayi muntu namlungu kuyefana bobheka lana umuzi kamajiya unzuza usanideni nogratin bonke bakhanya ngodumo kodwa sethemba zobuyela emasisweni mhla zasebenzisa impande lezinto zathathana zodwa ingasaphumeleli ingabe ngayinto enjani leyo kodwa ziyigcine siphoso kodwa kusengashintsha lokho mayiguqula indlela yokwenza niyeke indaba yezwe bogawuzi nifunde nigcwale ulwazi nikhohlwe izimfihlo. You were all born to shine like a little flower. Sona singise engisaziyo leso engasifuna kusebenza eplazini la John Wesley. Ikhole lavula iChristian School. Umhlengi Black Zilla sithathu.